Sawuhlala nyoko ukuze insuku zakho zande izweni. Ujova uNkulunkulu wakho akunika zona. Ungabulali, ungaphindi, ungebi, ungafakazi amanga kumakhelwane wakho. Ungafisi indlu. Awu siyangiphinda futhi lokho, angiphinda futhi lokho. Uyabona-ke lezi zinja lezi zingijwayela kabi-ke manje, ziyangijwayela. Ungafisi indlu hayi. Ngibona nje manje enough. Wethu mali. Uyabona nje indaba yakho. Angazi ukuthi ngithi ngenze njani. Serious. Ngenze njani? Ngibiza abakwa-SPCA noma ngenze njani? Lezi nja zakho lezi ezikhunkutha lapha emnyango ngenze njani ngazo? Hayi bo. Zama ukuthi wenze njani? Hayi ngeke madoda phela ngeke ngithi ngifunda iBhayibheli lami la akusenzeki ukuthi izona nje ziyakhonkotha nje ziyakhonkotha. Kanti nayizona ebusuku bekuyiso lezo. Hayi madoda ngeke. Zama ukutholisa. Wangibuthi ngitholise kanjani? Noma ngikuthulisele mina ngikuthulisela phela nankinga. Yabo uma singathuli in the next 5 minutes uzongibona ngifana. Ujuphi la mina ngibhena ngisinsango.